Sanibona nonke ngiyabingelela abathandi bohlelo silapha ngendabuko lapha ku Dr. Mnguni TV uprofessor lomthando wabantu isehlula amanye amadoda indoda engazalwanga indoda wasa isikhona cha la umalamlela imbiza yimangaliso ephuzwa abantu umhlaba wonke iyabasiza imbiza engafani ngezinye imbiza akusiyona imbiza awuthawuzifo zonke cha lembiza le uthuma uyiphuzile usho inkinga yakho awuyiphuzi lembiza uyiphuzele ukuthi ngizwa ngiphethwe idolo ngiphuza umalamlela ngizwa ngiphethwe ikhanda cha lembiza uyiphuza uma kunento oyicelile kubantu abakini ngoba lembiza isebenza kanje uyichitha phansi sivalo ukhuluma nabantu bakini uyichithe phansi sivalo ukhuluma nabasekhaya komalume bese uyaqala ukuyiphuza ngaleskhathi uyichitha phansi usho lento ekuphethe ukuthi ngiphethwe 1 no 2 no 3 noma ngiphethwe into ethile ngifuna kwenze ukuthi kuzokwenzeka lokho uma uphuza lembiza nansi umalamlela bayayazi abantu abaningi bayayithenga nje isikhathi esiningi bayayithenga abantu bese kuzoba ke isiwasho la umalamlela wenhlanhla ugeza ngawo nje ufaka ishumi elimhlophe phakathi uyageza ngawo ama product lawa akhona la kaMnguni maningi khona ngisho insipho khona ngisho amafutha kodwa ngithandile ukubeka lokho khona abantu bakwazi ukuthi ke bakubone kuzoba ke isimonyo lesi umalamlela isimonyo na ugela imanga uyawugcoba usho ukuthi ufuna kwenzakaleni uyawugcoba nje ebusweni bese usho lento ofuna mayenzeke kuba ukuthi abanye abantu abanazi izidanga abanye abantu abanawo amadlozi baneyinkinga zokuthi amadlozi abo awabasebenzeli amadlozi abo awakhanyi ini ikhona ke intambo la ewunhlobo zonke ekuyiyona ke esizayo ke imoya emibi izilwane noma beyini eqhelazile lokhu kuyakhona ukuthi ke kukusize lapha ke kwaMnguni kamthando wabantu so namhlanje bafowethu asikho lapha embizeni kodwa namhlanje ngizokhuluma ngecala icala lasemajajini icala lasenduneni icala lasemsebenzini icala la kuphi kodwa noma kuthiwa umuntu ubekwe icala ngizokhuluma ngomuthi wecala hayi umuthi okuthiwa umuntu othiza umuntu makade ephethwe icala try vele uhambe uyoboshwa kodwa sibe sithi thina siphethe imithi hayi zinikele emaphoyiseni sibe sithi siphethe imithi hayi cashela amaphoyisa sibe sithi siphethe imithi cha umuthi wecala umuthi osebenza ngokuthi uma uke waboshwa wahamba wayovela enkantolo ufike lapha enkantolo icala uluwini noma ngabe kuthiwa icala elinzima kangakanani kodwa mawudle umuthi uyakwazi ukufika kanjani ulwini uma kuthiwa ufuna abantu wenza into ethile noma ufuna amaphoyisa afuna ukubopha ngale muthi amaphoyisa ayakuyeka noma laba kufunayo bayakuyeka bese kutholakala ukuthi lelo cala lelo ke kuthiwa hayi ke aliphele noma alihoxa uthola incwadi ukuthi hayi bese ngafunwe ngoba udle ini umuthi yini igama lalomuthi kuthiwa umpishimpishi abanye bathi indoda emnyama umuthi ke lona okwazi ukuthi mawusebenzisile noma kuthiwa ngabe unaziphi inkinga noma kuthiwa uxaye kangakanani noma kuthiwa uhutshwa kangakanani noma kuthiwa icala lakho libi kangakanani kodwa umuke wawuthatha umuke wawusebenzisa lo muthi kuyaphela konke lokho kuyaphela ububi bonke obusuke bukulandele yonke into iba impishimpishi iphelele emoyeni nokade ediniwe nokade kwatile uma sekubona hayi lonto leyo iphelela kuphi ezeni ikhubalo elikhona elitholakalayo la ekhaya ikhubalo elikwazi ukwenza izinto zenzeke esigabeni sani sezimpi esigabeni sani samacala esigabeni sani sokulwa okungukuthi ke nasemndulo kwawukuthi uma kuthiwa impi izongena kuthintwe lentelezi impi izongena kuthintwe lelikhubalo bese kuyaqala manje izinto zonke ziyahleleka ekuthenini abantu
abeze ngokuthi bazolwa baphelela amandla endleleni, abanye begcine bengafikanga kuphele nje kanjalo ngoba kunentelezi lapho. Umuthi ukhona, inkinga esinayo ilezi ingane busy manje ngokuthi zenza ngathi imithi ziyayazi, zibe ziphambanisa ukwenza. Umuntu makuthi uboshiwe nje ufaka ngisho empahleni yakhe umuthi ahanjiselwe, afika lweni icala aphume. Uma kuthi umuntu ufuna amaphoyisa angeke asamfuna ngoba udla umuthi, uzowabopha ngentelezi amaphoyisa akhohlwe uyena. Mabehlangana bekhuluma ngaleli cala la asofuna usibani baphelela amandla, kuvela into yabo beyimpishi vele iphele emoyeni, kuphela nje kanjalo ngoba kukhona umuthi. Asikwazi ukuthi singathi siphethe umuthi sithi umuntu akazisene emaphoyiseni hayi hambe uyozinikela emaphoyiseni uma kuwukuthi umuthi ngampela sisuke siwuphethe siwugaya. Ukugaya umuthi akufani nokukhuluma, ukukhuluma akufani nokugaya. So ke izinduku zikhona ziyasebenza. Into ekhona njengamanje ukuthi sesiyalwa silwela ukuthi abantu abangaphelelwa amandla, futhi abantu abangaphelelwa yithemba lokuthi ubunyanga busekhona, ngoba baningi abantu ababona sengathi ubunyanga busekho, kanti busekhona ubunyanga. Mawudinga impande udinga ukusizakala, woza usizakala, uzothola umuthi okuyiwona wona. Icala makuthi unecala uzothola umuthi uzalwina. Makuthiwa uyenkantolo noma ngabe kuthiwa kunempo ilwayo, ubanga intombi nomuntu, nibanga indoda nomuntu, ukhona umuthi owenza ukuthi uwine. Le mpishimpishi iwinisa noma ngabe umuntu ofuna ukwenza ini iyenze. La sinenqunguthela enkulu kakhulu la hlanganisa khona abantu la ekhaya kwaba umnguni, sibe nezinhlelo ezibanjalo. Kodwa ngomhla ka 7 kuzobe kulesine ngo-October ngizobe ngise Witbank eTathbet Park eMalahleni. Ngizobe ngilapho ngisebenzela khona, ngibuye ngize eMidlands ezone 5 ngolesihlanu nangomgqibelo nangesonto. Iweekend yonke umhla ka 8 umhla ka 9 umhla ka 10 ngizobe ngise Midlands ezone 5. Engicela ukuthi wonke umuntu ofisayo ukuthi sidibane nofisa ukuthi sibonane, cha akasondele, ngizobe ngikhona. Ngizobe ngigela khona imikhuba yami, ngenze imangaliso zami, noma ngabe yiphi inkinga umuntu abhekane nayo asondele. Ningakhohlwa futhi ukuthi uhlelo esilwenza noSithenjiwe Monday luyabuya. Ngicela bonke abantu bakhuthale bavukele khona njalo ngizomluku ntambama, sobe sihlezi nabo abantu ke. Inkosi ke nibusise, ningakhohlwa ke ukusubscribe la kule channel ngoba zikhona ke izinto eziningi ezenzakalayo. Ngomhla ka 24 ku September umandulo ngolesihlanu sobe sine Heritage Day, zobe iphenduka kakhulu khona la ekhaya. Kuningi kuzobe kwenzeka, abaculi abahlukahlukene abazobe bekhona, kuningi kuzobe kwenziwa la ekhaya ka Emawodi. Futhi sobe sinenkonzo enkulu yempepho ngalelo langa lelo, sobe silungisa indaba yempepho, silungisa indaba yomsamo. Bonke abantu bazobe befikile ke bezothola impepho ngokusemthethweni nangokusemandleni abo. Ningaphuthelwa kungenzeki kubantu lapha kumnguni kuyenzeka.